Amen Bishop, thank you very much ukuthi ube kanye nathi namhlanje ekseni kangaka siyavuka simeke great siyavusana sikuvusulele mfundisi wami ubani umfundisi uBishop uButhelezi nokuthi uvela kulephi ibandla bese siyangena kumyalezo namhlanje umfundisi. Yes, Bishop N.E. Buthelezi is just a pastor, is a pastor at a Faith in Action Church Ministries and the headquarters in Richmond. Yes. Ngicela mfundisi wami sivele singene straight siza ukuthi umuphi umyalezo uNkulunkulu akasiphathele wona namhlanje ekseni. Amen. Inhliziyo yami bazalwane ngimilele kakhulu ekseni once more. Inhliziyo yami kuGenesis chapter number 4. Yeah. Verse number 25. Elithi iBhayibheli uNkulunkulu uthi uAdam wabuye uNkulunkulu wangikhumbula. Wangipha uSeti esikhundleni sika Abela owabulawa uKayini. uNkulunkulu ubuye wangikhumbula wangipha uSeti esikhundleni sika Abela owabulawa uKayini. Uma ufunda le chapter we remember ukuthi kwakunamadodana amabili kaAdam. Yeah. uKayini noAbela. Yes. uKayini bathi bayonikela etshala wahambisa ama-reject, we know the story. Abela wathatha ubest. uNkulunkulu wanaka uAbela, wasuka uKayini out of umona ukuthi kuthandwa kunakwe uAbela wabulala umfowabo. As if urejectwe ngenxa kamfowabo kanti akazi urejectwe ngenxa yezenzo zakhe. Wabulala uAbela. Uma ubulala uAbela ngifuna ukuthi mhlambe ngigijime ngiye kulo uAdam. Yeah. As a man ebivakashela uNkulunkulu njalo, as a man ebehlala noNkulunkulu njalo ntambama bevakashelana, but uma kufu Abela sibona uNkulunkulu engareactanga ekuvikeleni uAbela. Wathula uNkulunkulu kuzobulawa ingane kaAdam, wathula because uNkulunkulu unayo itendency sometimes yokuthula, hayi ngoba engazi kodwa eyithulele nje ebuNkulunkulweni bakhe wathula. But sibona mase sifika kuKayini ethi Kayini uphi umfowenu. Okay, then kanti uNkulunkulu be-aware noma engakaze ekhuluma. Shuthi akizo zonke izinto ongabona uThixo ethule kuzo utshentini ngoba engazi, uyekethule nomazi. Uma ufunda lithi iBhayibheli wayithulela uNkulunkulu wangasho lutho, but ngithanda amazwi uma ufunda uGenesis 4 awumuzi uAdam ephawula. uAdam the whole chapter akakhuluma kufingane yakhe, ukhuluma kuverse 25 uma esethi uNkulunkulu sebuye wangikhumbula wangipha uSeti. Lokho kusivezela ukuthi uma inkosi yakhe ithule thula nawe. Uma ubona uNkulunkulu enganyakazi musu uPaul ungaze uphambuke. Uma uNkulunkulu engathi usikhohliwe siyathula because kwesinye isikhathi ukukhuluma ngalesi sikhathi uThixo engareact, ngesikhathi uThixo ungamazi ukuthi ukuhlelelane, ngesikhathi uThixo kungathi ayikho into akwenzela yona, ungaze uvimbe izinto zakho. Sithola lana ethulu Adam umuzwa the whole chapter ka24 sizwe ulaba beyonikela sizwe kukhuluma uNkulunkulu noKayini, but olinyalelwe ofelwe ingane yakho ithulele. uAdam wathula uzukhuluma mhla sekuzala uSeti uthi inkosi buye yangikhumbula uthi singiphile futhi uSeti esikhundleni sika Abela obulawa uKayini. Noma emagama sho sengathi inkosi ingasenza sikwazi ukubona sikhuluma nini njengabazalwane umito zethu zingahambi kahle, sibone nesizini yokuthula wathula. Then uNkulunkulu umuthi yacheka leli gama lithi Abela kwiHebrew igama lisho ukuphefumula. Uma kufa Abela uAdam sho kwakula kufa impilo. Yabona uma uzofelwa yinto ubona yabona ke lokho akufani lezi izinto ezingifele lani zakhe kufe ubuwonke bami, kufa ukuphila kwami. That was a situation uAdam edlula kuyo because uAbela wayesha impilo esho ukuphefumula. Kanti uNkulunkulu umbekela uSeti. If you check leli gama lithi lithi the appointed one, lisho the placed one, obekiwe ogojiwe. Oh God, ngifuna ukuthi
kafishane namhlanje bazalwane ake ulibale uabela wakho ukhona useti wakho kwesinye isikhathi uNkulunkulu uyathule ngayivikela into yakho kodwa ehamba yofisha isidi yezinto zakho ehamba yofisha umthombo wezinto zakho once again namhlanje ngifuna ukuthi there are things appointed for you zikhona izinto eziplace siwe for you uNkulunkulu okwazi ukufihla insali uNkulunkulu othi mayethule uthule bazi ukuthi ngigodlile imbewu ngigodlile insali namhlanje ngifuna ukuthi thula uma uNkulunkulu ethule thula umuthi ethule ekuthuleni kwakhe akathulile ngoba ekukhohliwe uthule ngoba uthemba akufihlile ongakwazi oh my god uNkulunkulu wethu mayethula uthula ngoba wazi konke wazi ukuthi mina ngiyazi usemva lokho okwenzakalana hayi ngoba esikhohliwe I understand right now ukuthi as the church of God abazana abaningi badlule impini there are things ezingaka recover but ngifuna ukuthi njengoba ethule uthule ngoba uyazi uthule ngoba uyazi yini ayiplaceile for you yini akayilocateile for you funda ukuthula uNkulunkulu ethule umlinde ensimini wahlala nje wamlinda wathula wangaphawula wazi wathi awu inkosi nami size yangikhumbula ingathi inkosi ngakukhumbula namhlanje ekseni sengathi inkosi ngakuhambela namhlanje ekseni yonke into edliwe isikhonyane ibuye ngoba uNkulunkulu uhlezi eyifisha imbewu uNkulunkulu wethu akakwazi ukuhlula izinkaphane zeimoto mabhodla mayikhipha imoto suwezinawo amaparts aleyo moto back esizwagcinile enkaphaneni likewise our God noma yini akakunika yona omazi unayo leyo nto futhi kuye isele kuye uma iphelile we need to wait for him uma ishaphazekile we need to kumlinda unayo powerful message post Bishop ngiyacela nje usithandazele nje 30 seconds mfundisi wami babothona amandla wonke ulithemba lethu uyinqaba yethu babothona amandla wonke ekseni we pray oh God for abantwana bakho sizothi babothongcwele fihla ukholo lwabo enisa ukholo lwabo egameni lika Jesu Kristu uvuse zonke izinto edliwe isikhonyane in the name of Jesus Christ amen thank you very much Bishop siyabonga Bishop amen powerful message namhlanje kusene ku Bishop Buthelezi faith in action